أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن منهم لفريقا يلهون ألسنتهم بالكتاب تحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyasitshela ngamaJuda namaRoma namaKristu nababhali nabafarisi nabasadusi. Allah uyasitshela imikhuba yabo abayenzayo. Awulalele ukuthi Allah uthi imikhuba yabo abayenzayo yini. Wa inna minhum la fariqan yalhuna alsinatahum bil kitab. Uthi ngempela kuneqembu labo eliguqula izilimi. Uthi ngempela kuneqembu labo eliguqula izilimi ngencwadi. Bashintsha ukwenza, babhala intando yabo, benza okwezinkanuko zabo, bathatha umbhalo bawenze ngendlela bona abafuna ukuwubhala ngayo. Bahlale emameetingini, kube nezincwadi abazifakayo abazibonayo ukuthi lezi ziright ukuthi bangadukisa ngazo abantu, lezi ababona ukuthi yizona ezizobonisa abantu iqiniso bazifihle bazikhiphe. Mabeqeda sebekwenzile lokho, Allahu Akbar, litahsabuhu min alkitab. Allahu Akbar. Bafuna ukuthi leyo ncwadi leyo, lezo ncwadi lezo, leyo msangana yabo leyo abayifakile la eBhayibhelini sebeshintshile sebenze kwentando yabo. Bafuna abantu bathathe leyo mbhalo yabo leyo asebezenzele yona sengathi imbhalo ephuma kumdali. Allahu Akbar. Allah says wama huwa min alkitab. Kulapho lento le abayifake la embhalweni ingeyona ingxenye yencwadi. Okweinkanuko zabo nokwentando yabo lokho abakufakile la embhalweni. Allahu Akbar. Abagcini ngaloko bathini? Wayaqulun huwa min indillahi. The way benamanga ngakhona lemsangano yabo zonke lenhlamba lezi lemsangano abayifakile la eBhayibhelini abana mahloni ukutshela abantu ukuthi la amazwi kaMdali, amazwi kaNkulunkulu, amazwi aphuma kumdali, amazwi aphuma kumvela kuqala, amazwi aphuma kungikhona. Abana mahloni ukuqamba amanga kanjalo. Allahu Akbar. Allah says wama huwa min indillah. Ibe lembhalo le abayifake la eBhayibhelini bazi kahle ukuthi ayiphumi kuAllah, bazi kahle ukuthi ayiphumi kumdali. Allahu Akbar. Wayaquluna ala Allahi al-kadhib. Allahu Akbar. Into nje abayikhulumayo ngoAllah amanga. Ayikho nje into abayikhulumayo ngomdali, amanga kuphela laba wakhulumayo. Allahu Akbar. Wahum ya'lamun. Baqamba amanga ngomdali, bazi ukuthi baqamba amanga, hayi ukuthi abazi. Bafowethu, ngisaphinda futhi ngithi mina umholi noma umfundisi noma umshumayeli noma umvangeli noma umbishopi noma umdikoni ozo-challenge mina, hayi bafowethu usenkingeni. Yezo nje ukuthi Allah ukutshela ngabo straight, ukubekela bona straight ukuthi ubazi ukuthi benzani. AmaRoma, amaJuda, amaWashtawa, amaKristu, yiba benze lento, yibo labo Allah akhuluma ngabo labo. Uthi imibhalo sebeyishintshile,
bafaka lokho abathanda ukukufaka, bakhipha lokho abathanda ukukukhipha. Ubufakazi baloko ake nibuze abafundisi ukuthi where is the gospel of Jesus? Incwadi le yathunyelwa uYeshua iphi eBhayibhelini? Ayikho, bayikhiphile. Iphi incwadi kaThomas, Gospel of Thomas, umfundi omkhulu kaJesu? Ayikho. The Gospel of Barnabas, bamfihlile uBarnabas. Umfundi omkhulu kaJesu, bamfihle baze bamfihla ngisho eBhayibhelini. Basitshela ngabo Marko. Mawubala kubafundi baJesu, ukhona umfundi kaJesu uMarko. Bafowethu ake nivula amehlo. Iphi Gospel kaBartholomew? Umfundi kaJesu lo wabambulala, iphi Gospel yakhe? Bafowethu kudlaliwe ngathi. Abo Maria Magdalene, akukho bona abake bakukhuluma ngoJesu. Abo Salume, abekho nje abantu besimame bona ababe abafundi bakaJesu abakade behambana abangasitshela okuthize ngaye. Zonke lezo ncwadi lezo bayifihlile. Ngakubalela ngingaqedi. The book of Maccabees, the book of Esdras, the book of Jubilee, the book of Enoch, ngakubalela ngingaqedi, the book of Baruch. Ziphi zonke lezo ncwadi lezo? Allah uthi yingoba lezo ncwadi lezo ziqukethe amaqiniso, ingakho bezifihlile, bakunika lokho okuthandwa yibo, lokho kwentando yabo. So Allah uthi nibabhekeke lawo bantu labo, bagubezela iqiniso belazi, badukisa abantu bazi ukuthi badukisa abantu. Hayi mfundisi, mbishop, mshumayeli, mvangeli, mdikoni, ngiyakuzwela wena oyoba nesibindi sokuthi ufuna ukubhekana nami sikhulume ngetheology noma sikhulume ngezenkolo. Sengathi umdala ngakuvula amehlo, akuvula ingqondo, uphume kulobo umnyama ohamba kubo uze eqinisweni, uhambe endleleni eqondile. Ufane nabanye, ufane nathi, uvula amehlo ulibone iqiniso, uhambe ekhanyeni. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.